Noma uhamba ubuyele efamilini yakho, ubuyele ezulwini, ngoba ngikholelwa ukuthi izulu likhona. Oh, awukholelwa ukuthi izulu likhona? Hayi, izulu alikho, mkhulu, angikholelwa. Hayi, baba, isihogo sona? Hayi, isihogo asikho, mkhulu. Uzosha yazi wena, baba uNhlapho. Khokho, mkhulu, into engekho, yayibona leyo nto. Uzosha yazi. Hayi, into engekho. Ngizokukhumbuza ususha Hayi, lapha. into engekho, mkhulu. Hayi, into engekho. So kwafika umuntu ohlakaniphile, wayibheka le nto, wayi-analyze ukuze ngibathole la bantu, ngizobathola ngani. So basinunisela ngenuni engekho. I understand. Shuthi lo muntu wayehlakaniphile ngaleyo ndlela leyo. Yes. Asasidomo. Angithi Na uthi wena- lo muntu wayehlakaniphile. Yes, angithi wena, mkhulu, basusa igama ledlozi, bafaka ingilosi. Oh. Kwathiwa angakhonza amadlozi, akhonza ingilosi, angithi? Sakhula sazi ukuthi kunengilosi ebuya from ezulwini enamaphiko amhlophe, ingilosi, u-angel, okumele sikhuleke kuyo, senzo siye kokhokho bethu laba abasiphakamisayo ngokwempilo. Kwa-create izulu elingekho, lafakwa emqondweni wabantu, kwakhulunywa ngezulu, angithi? Kwakhulunywa ngesihogo ngoba sibanjwa ukuthi bafuna basiprogram, angithi, ukuthi sihambe ngentando yabo, angithi? Ngoba wazi ukuthi manje uma ungalandela le ndaba yemimoya, sizingaba defeat manje. Ukuze singakwazi ukuba defeat, sikholele kulento engekho.